Ngiyabingelela kini babukeli emakhaya ulihle igama lomfeletu uJesu. I'm back again with more Zion content. This time I'll be showcasing 10 essentials a person needs for a Good Friday. So without further ado, welcome to more Zion content. Siyacela babukeli ukuthi ningakhohlwa ukulike, ukushare, ukukhomenta, nokusubscribe to the page. Number one, isikali, especially insizweni. Siyacela bafowethu ukuthi isikhala sibe clean. Number one, nayo uqala. Yenzo ukuthi makudresswa kungabi nento ukuthi kuyabolekiswana, because of mawuzoboleka isikhali somuntu kahle isikhala siboleka. Ngicela ukuyilungisa. Kahle isikhala siboleka because of umuntu makezohlomiswa isikhali sisuke sikhulekelwe, and masikhulekelwe loyo muntu loyo mhlambe uyatshelwa ukuthi isikhali inazi izikhali zakho zokuthandaza. I can see what they're doing, what he's doing. I can see it, I feel it. He's cooking. Makuthandaza. So bese ke wena ke ufike ke Nkosi yami. So usikhohliwe ke isikhali sakho bakithi. Yo! Yika abantu abaningi bengabolekisani ngezikhali. Sigcine silahleka, sigcine sitshontshelekile, or umuntu ukhohliwe ukusibuyisa kumuntu. So kubalekile ukuthi siziphathe madoda, asiziphatheni bafuthu. Mawuzazi ukuthi uphatha isikhali, asiphathwe si clean, asibe clean isikhali sakho. Yabo. Number 2, ijazi lamakhaza. Jazi lamakhaza bazalwane. Very important. Kuzobanda kulo Good Friday. Asiwaphatheni amajazi wamakhaza ukuthi sizohlala sifudumala. Sizohlala sifudumele bazalwane. Kubalekile ukuthi masikhonzile sihlale sifudumele. Ngiyabona. Number 3, nayi. Ingubo bazalwane, nayi ingubo, nayi ingubo. Ingubo le eyokuthi manifika kuleyo ndawo leyo enzobe nikuyo, wazi ukuthi unesponge sakho, or mhlambe unombhede wakho, nayi nengubo yakho efudumele. Nayo ku number 3 wamanye ama essentials adingakalayo ku Good Friday. Amen. Nayi number 3 ingubo. Ngayikhohlwa ke nale. Get ready. Number 4, nayi bazalwane. Kula box. Ngiyazi abanye mhlawumbe bangacabanga ukuthi cha bazalwane cha. La sifaka ama-cold drink la. Senzela ukuthi ama-cold drink or ama-drinks esizobe siwathengile ahlale ebanda, noma ahlale endaweni right, which is i-cooler box. Cooler box iyasetshenziswa lokufaka ama-cold drink. Hayi lokho kunye. Yeah. Facts. Number 6. Nayi bazalwane. Kiss.
isuitcase le eyokufaka impahla. Faka zonke into zakho, faka impahla zakho, faka whatever ozoyidinga for uGood Friday. Faka impahla zakho ezokushintsha, faka into zakho zesonto. Nje ufaka konke okwakho la suitcase. Nayo it is very essential. Ngoba angeke uhambe nesikhwanyana nje esincanyana cha. Yeah, boy. Especially ku Good Friday. Cha basa. Uhamba nje uphethe isuitcase yakho. Amen. Bese ke okunye kubalekile. Toiletry bag. Nayi mazalwane. Nayi. Okay. Ngiya understand ukuthi mhlawumbe abanye abanawo ama-toiletry bag. Yabona? Understandable. You see? But asizameni ukuthi siwatholeni ama-toiletry bag. Kubalekile. La ufaka zonke into zakho ozozidinga for ukugeza. Your roll on vaslap, toothbrush, Colgate, what else? Insipho yokugeza. Niyabona nje bazalwane, kuningi okungenayo la ku-toiletry bag. So nayo it's one of the essentials ezidingakalayo la for Good Friday. Number 7. Wallet. It's very important. Yabo, phethe wonke amakhadi, phethe wonke nje amakhadi akho ozowadinga for uGood Friday. Yabo, phethe nje nemali, phethe nemali ozoyidinga for uGood Friday wakho. So nayo it is very essential. It is very essential for uGood Friday wakho. Amen. Bese ke kuba number 8 i-charger bazalwane. It's also very important. Wenzela futhi especially laba abathanda ukuthatha i-content. Hey, Ritseni, Ota, we are within. Bayazazi. Engibasho ngamagama. Bayazazi abathanda ukuthatha i-content. So i-charger it's very essential. Ngophethe i-charger ne-twin plug yakho or ne-2-pin plug yakho, we are good to go for Good Friday. Bese number 9 is a power bank. Ningamangali bazalwane moshekile la. Please don't mind. What? Long story. But anyways, power bank is very essential for Good Friday wakho, because izokusizela ukuthi mhlambe mawunqena ukushiya ifone la uzobulele khona mhlambe or la bazobe ban allocate khona, wazi ukuthi uphethe your power bank and it's fully charged. Yabo, okwamanje ayikacharge kodwa uzoshaya Good Friday izobe seyigcwele. Kodwa ke nayo it is very essential. Bayazazi ke nabanye ke abathanda ukuthatha ama-selfie during i-service, abathanda ukushutha during i-service. Ungashuthi ngefone lo usihamba. Power bank, it is very essential. And then last one, le engizoyiveza manje. Yeah, yona it is one of the essentials ezibaleke ngalendlela le eyokuthi ibalulekile nje ngaleyo ndlela le.
It's about to go down. Perfume. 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 Make sure that everywhere you go, you have this, especially Good Friday, because of maqeda ukudresswa uyasweater, you know, nje kuningi okwenzekayo yabo. So kuyadingeka ukuthi mawuqeda ukurefresher after the first service, mawuqeda ukurefresher ugcobisa whatever uyigcobisayo, uthi body spray bese uthi nje thwathwa kancane nje, you know, just to, you know, remind people gore hey yabo. So also this one, it is very, very essential. It is very essential. Yabona nje ukuthi mawudlula nje abantu babe nalento ukuthi ish yama konke khona ezwakele ngalo yamuntu. So those are my 10 essentials that a person needs for Good Friday. Ngiyathemba ke bazalwane ukuthi i-video le nizoyithokozela futhi izoyenza ukuthi abantu babone ukubaleka kwezinto ezidingakalayo for Good Friday. Ngiyabonga kakhulu. Cela nje ningakhohlwa ukuthi comment, subscribe, share and like, so that ipage la bhuti wethu uJupiter lizokhula lidlondlobale futhi laziwe nawo umhlaba wonke jikelele. Ngiyabonga, nibone usuku oluhle. Adios.